Drink Water kulodaba lwe-Operation Fiela lolo lwenzakala lapha eJoburg. Ngokubona kwami lento ilungile ikakhulu mayidila lezigebengu, kodwa iyangithinta mayisithinta labo abangenamaphepha, ngoba kuyazakala ukuthi thina abeZimbabwe sibaningi kakhulu la. Lalamaphepha ayekhishiwe uhulumeni weSouth Africa asenelisanga isikhathi sabasifishane, iningi lethu alinamaphepha. Nalabo abazithengisela ezitaladeni abazizamelayo mase sebeyoboshwa ngendaba yamaphepha, mbona kuzoba lenkinga kakhulu, izobahlukumeza lento abantu bakithi eZimbabwe. Sithinte kakhulu labo izigebengu, ku right ziboshwe izigebengu, asinankinga nezigebengu, amaphoyisa asebenze, umthetho usebenze. Ngikhalela labo abangabakithi abazizamelayo abazohlukumezeka kakhulu ngale ndaba yama-fingerprint. Ngizwe kuthiwa bebengena nemabhawa bethathisa abantu ama-fingerprint, ungela maphepha ubuvela uboshwe. Kunzima kabi la eSouth Africa ngalento ye-Operation Fiela. Asethemba ukuthi uhulumene uzozwisisa, ngoba nomkhonomi waleli lizwe uzothinteka kakhulu, ngoba abantu abazizamelayo nabo bekukhona okuyi-percentage okuthile ade bekufaka kule economy yase-South Africa.